Sanibonani umphakathi wasemdlesheni. Angeke ngandeke namaningi. Nami ngilapha nje njengeqembu njobe seshilo kumfana mina ngithi umfana ke. Uyazi. Njobe seshilo ukuthi ke ushwi Nomntekhala. Angikuphiki ke lokho. Usho khona impela ushwi Nomntekhala kodwa ke namhlanje ngisuke ekhaya ngihamba neqembu uMntekhala umaqatha noDukzini. Kusho ukuthi njengoba ngila nje ngihambela iqembu uMntekhala nomaqatha noDukzini. So ke bafowethu engizokusho kakhulu ngalensizwa njengoba ngila nje nami ngizobhunga emswaneni kunye neqembu ngizothi dudu emndenini wakwaManqele kunye nezihlobo kunye nomphakathi wakhona. Okuvelela ekhaya bafowethu kuhlukumeze sonke. Akuyinto emnandi ukushiya umama wakho. Ngiyabonga nje ke ngiyambongela umfo waManqele mina ngoba mangibona kunjena okwazile ukuthi uma wakhe amfihle ngesizotho mhlambe lesi naye akade sifisa ngoba mhlambe mina owami umma ngeke ube njena. Ngiyambongela kakhulu ukuthi ulitholile ithuba lokuthi uma wakhe amfihle ngesizotho ngoba ayikho into ebaluleke kakhulu emhlabeni ngokuthi uhloniphe abazali bakho, umhloniphe ephila, umhloniphe noma engasekho. Ngiyabonga kakhulu umfo waManqele. Engingakusho ngaye ahlangananga nje, sihlangane ngawo umculo impela kodwa ufike emncane mhlambe ngabe omunye wabasekampanini kaShwi Nomntekhala. Kodwa ngenxa yabaphathi mhlambe akubanga njalo ngoba wafikela kithi impela. Kodwa ngokuhlonipha nangokuhloniphana nangokuhlonipha kwakhe ilo saphila leyo mpilo mina angizange ngithathe ngokuthi ngoba engazange athole ukungena ngaphansi kwethu noma mhlambe engaphumelelanga ukuthi asebenze nathi sekungaba inkinga leyo. Lo saphila nje umfana omncane kimi uyangihlonipha ngiyamhlonipha. Siphila nje impilo yasemakhaya le ngiyibona la ekhaya engathi iyaphila. Ngithi mfo waManqele kunye nabalandeli bonke beGcokama elisha ngithi bafowethu alwehlangana nehlanga akalinyalelwe yedwa umfo waManqele nomndeni wakhe. Silinyalelwe sonke thina amaciko ngoba into ebalekile ukusupportana nanokuthandana. Konke umuntu bafowethu umuntu nomuntu unezono zakhe. Ngaze ukuthi angikhulume ngoba umfo waManqele kukhona la ekugcine sengathi mhlambe uma ngabe kuneyinkinga zeqembu kaShwi Nomntekhala kwase kuba khona engathi uyathinteke ngathi mhlambe uyena okwenze kwanje. Ngifuna ukusho lokhu bekhona bakhona nabangekho bayoza ukuthi ngishilo. Akunjalo bafowethu, akuzange kwaba njalo. Inkinga yeqembu laShwi Nomntekhala ephakathi kweqembu laShwi Nomntekhala hayi uGcokama elisha. Umuntu nomuntu akayithwalele izono zakhe ngoba naye mhlawumbe unokwakhe okubhekene naye. Akufanele akathwale isono somunye umuntu. Ngithi ke ngiyamkhulula ukuthi nazi ukuthi namhlanje obazi ukuthi mhlambe iqembu laShwi Nomntekhala ngoba kunjena nje ingenxa yakhe cha. Akunjalo bafowethu. Ngicela nje nazi nonke ukuthi umthandeni akanankinga. Ngaze ngichaze ngokuthi mhlambe before kuvela lezo zinto lezo siye sashaya ingoma naye umfo waManqele engazike noma uNkulunkulu wayesazini ngoba leyo ngoma yayithi uNkulunkulu yena owaziyo ukuthi ungaleleni na ngakhala kangaka iminyaka yonke. Sasishana umfo waManqele leyo ngoma. Ngathi ke wayesazi mhlawumbe uNkulunkulu futhi uNkulunkulu waziqala ngempela ngoba nathi yasifikela leyo ngoma sise studio naye yamfikela nathi sayigcwalisa yayisiba nje ngoba nanizwa ke. Bafowethu sibonga kakhulu ukuthi sithole ithuba lokuthi nathi sibe khona la ukubekwa Kamama. Sithi umama lale kahle ahambe kahle. Uqineke umfo waManqele umukele nje isimo sonke sempilo. Ngiyabonga. Yebo. Asishaya izandla ezinkulu ngixolise nje. Ngixolise ukuba umphathi ohlelo kwesikhashana. Ngiphoqwa isimo. Umthamo nguphethe emningi kakhulu. Sishaya izandla ezinkulu sishayele ubaba uMntekhala. Ngenxa yokuthi ngithe ngigibela lapha kukhona ilukuluku, kukhona nomlayezo obubalekile okufanele ngudlulise. Lona ukuthi nazi ukuthi anginanyanga nalanga. Umshove enkani kwaba nenkani mina ngihamba noJesu.
lo mlayezo ubungishisa ukuthi ngiqale ngokuphalaze kuqala nowubone ngiconfirm kunina lokho ukuthi kukhona ngempela bese ngibingelela ke ngokukhethekile manje ngibingelela ubaba uBishop uZondo ngibingelela abafundisi base Christ the Answer enkonzweni lapha okukhonzwa khona nomama okhonza khona ngaphansi kwenkonzo iChrist the Answer ngibingelele namalungu athile ngizwele kuthiwa khona base God's plan ngiyazazi zonke indaba zasekhaya neindaba zasezulwini engazazi ngisazozazi ngoba ngiyayihlupha ngalokho ngizocela futhi siphinde semukele insizwa indodana kaMgqumeni ibhova kaDikadika umuntu ekhathele ubuye ekhuleni nayo ikhona lapha phakathi kwethu lo nibingelela uqala bengiqala ucela uqala ngalokho ngixolisa uLusanda wakwaKhumalo enqothi isigodi ngizalwa uMaxulu uzehlile wakaXulu ubaba ukhulekani kwakho kaMselewu ngithathe nje lethuba nathi nje singabafana baMgqumeni ngihamba nomfowethu lapho omdala sithe nathi ake sithathe ithuba noma kukhona esibhizi ngakho noma kuthiwa kanjani kodwa ithuba elinje lokuthi kuzohlonishwa umama owenze olukhulu emhlabeni waletha umuntu obeyiliqhawe kubantu ojabulisa inhliziyo zabantu singalenzi iphutha lokuthi singabe bikho unakonje ubamanqele la ngimaze kudala kusukela nje esazoqala ucula ngiseyingane nami sasihlala nje sindawonye ngoba wayephila noBabJaiva bonke kwakumuntu kusukela kudala nje ngamazi mina kuumuntu okwaziyo ukuphila nabantu ngoba kwanami ngiyingane wayekwazi ukuthi engiphilele kube khona la ngizokubona khona ukuthi nakho umuntu engiphilela kodwa engesuye ngisho wakithi ngakho kubhlungu lokho esize ngakho la ubhlungu bokushiwa umuntu omthanda kakhulu enhlizweni yakho nobe balekile empilweni yakho kubhlungu ngiyazi mhlambe lamagama lawa ngeke ngilingana ngoba ngimncane kangaka kodwa ngiyakwazi ngami ngokukhula ngingenayo umuntu oseduze kwami ongangithanda obaba ngakho ngithi ngiyabonga kukho konke enikwenzile kumanqele ngakho konke ukuthi nimseke niqhubeke nisekane njalo kungagcini ngaye kuphela kinonke niphambili lama kukhona obe nenkinga wavelelwa yishwa ekhaya nonke nikwazi ukuthi nimseke futhi naye ingabe ukuthi niseka umuntu oyedwa ngoba nakuyilida nonke nihlezi nibambene nibe imbumba ngaso sonke isikhathi nohlezi ninqoba ngiyabonga kakhulu